Iziphi lezi zinto lezo othi izona nanizenza ngokuzokhuluma ngendaba ukuthi kwenziwa nje Ukudayisa ngomzimba bhuti wami. Ugogo ngathi ngifunda umatric. Washona kwaku-August. Sesisele ekhaya, sesisele yimi, umalume, ubhuti wami omncane. Uyabona ngiyaye ngisho ngithi uma uphuma ekhaya elingekho right noma isimo esingekho right, yonke into yakho iza kancane. Into kahle kahle ngenza ukuthi ngingathanda ukubuyela ekhaya. Isimo sikamalume, umalume wayelala nami njalo uma ngibuya esikoleni. Ngaleso sikhathi ngifunda umatric. Impela ngiphinde ngamukela ohlelweni lwethu Untold Stories ngaphansi kwechannel yethu Rumabanga TV. Namhlanje ngiphathele usisi wethu. Ngicabanga ukuthi abaningi abamazi noma nje wonke umuntu akamazi. Sisi wami unjani? Ngiyaphila bhuti wami njani? Ngiyaphila sisi wami. Sisi wami nje bengicela ubingelele nje ababukeli emakhaya nokuyichaza nje ukuthi ubani wakwabani. Ngiyanibingelela babukeli emakhaya. Okhulumayo uSimphiwe wakwaNgcobo oqhamuke eNquthu. Mina noBhutuze sisazana ngokuthi wake wangilekelela ngendlela thizeni enisazoyithola. Ngiyabonga. Ngiyakhumbula ugcina kwethu ubonana isimo sasingesihle neze. Futhi ngiyacabanga ukuthi abaningi abazange bakubone udaba lakho njengoba kuyinto esingazange sishuthe futhi esingazange silethe ku social media ngenhloso yokuvikela isithunzi sakho nokuvikela umndeni wakho. Isimo sasingesihle neze masigcina ubonana kwangangokuba waze wavuma ukuthi uzongena e-rehab. Mhlambe uma ungaveza nje ubevezele ukuthi before ungene e-rehab isimo sasenjani? Ngazi nokuthi ngingaqalaphi. Indlela owangisiza ngayo anginayo ngisho amagama okubonga. Angikaze ngiyibone mina ngikezile kanje for years. Ngayigcina kudala ukuthi ngigeze bengigcina e-toilet just ukuthi ngithi nje ubuso kancane. But kwaqhamuka wena empilweni yami washintsha. Indlela engangiyiyo ngidlela ama-drugs, ngidla iwunga. Insango vele nje ngangingasayizwa. Angifuni ukuqamba amanga. Engasangeni ngisho emzimbeni ngangidla iwunga nje yonke into nje kumele kuthole i-drug. Yonke into ngenxa yezimo ezithize. Nathi kuyasijabulisa sisi ukubona uyile ndlela oyiyo njengamanje ngoba mangicabanga indlela oyiyo ngaleso sikhathi lesiyana. Kwakuphi kakhulu ingakho sakhetha nokuthi nje yonke into siyenze ngale kuze kube lesi sikhathi lesamanje sokuthi uma ususesimeni esiright ukwazi ukubuya mhlawumbe ukwazi ukuthi usilandise kahle ngodaba lakho kahle kahle kwenzakalani. Mhlambe nje ngoba usuvezile ukuthi isimo sakho sasenzima kakhulu nanokuthi ugeza kwakuyinto nje mawuhlangana nalowo manzi lawo. Mhlambe masingabuyela emuva sisi yini into eyakwenza wagcina uba kulesa simo lesiyana sokuthi manje ugcina uyithola ukuthi uhlala emgwaqeni ulidakamizwa? Mina ngasuka ekhaya ngize esikoleni. Ngize esikoleni ngizofunda e-college. Ngangithathwe eGermiston eTVET College. Ngafika ngesikhathi engafika ngaso kwaba ukuthi ngihlangana nabangani abarongi. Ekuhlanganeni kwami nabangani abarongi nesimo sasekhaya vele sasingangivumela ukuthi ngibe se-college kodwa ngoba ngangilangazelele imfundo kodwa ngahluleka. Mina mangifika eGoli ngithanda izinto. Ngafika eGoli ngathanda izinto, ngibona abagqokile bafaka into ezinhle ama-necklace. Angikwazi mina lokho ngiyiphumela eNquthu nje mina. Ngafuna ukujoyina ke nami. Ngajoyina abangani ngaba right nami izinto zenzeka nakimi ngiyabona zenzeka. Ngibona abangani bami bayangithengela nami izinto ngingabuza ukuthi uyithathaphi imali angithi phela umngani. All of a sudden umngani wami afike nobaba nje isiqhumama sobaba.
uhamba ngemoto enkulu hayibo. Manje mngani ubaba wakho lona noma kwenzakalani? Athi akusubaba wami, sizosebenza. Sobabili sizosebenza yena. Sizosebenza yena kanjani? Usibhukhe sobabili. Yini ukubhuka? Ngibuye nquthu. Qala lapha inkinga yini ukubhuka? Hayibo. Sihambe ke singene endlini. Hayi ubaba senze nje. Hayi ngagcina sengingena kanjalo laba bantu abasuke bezosibhuka yibona abantu abasifundisa ama-drugs ukuthi bezowenza ngayo yonke indlela abathanda ngayo kithi. Mana-ke sisi ngicela sibuyele emuva nje futhi kancane. Ngaleso sikhathi usuka ekhaya. Uneminyaka emingaki uma usuka ekhaya uze eGoli uzofunda esikoleni e-college? Ngaqeda isikole ngina 17. Na 17 years. Yebo. Shouthi uza ngamuphi unyaka? Ngiza sengina 18 kwakuJanuary. Yebo. Ngoba esikoleni ngikhumbula kahle nga-register ngoJanuary, lokho ngiqeqe esikoleni ngaze ngaqala ngoFebruary. Uveza ukuthi lo baba lona ufika ngomngani wakho. Umngani wakho uye bahlala bekunceda ngezinto bekuthengela izinto. Labangani bakho uhlala nabo vele? Ngangihlala nabo, ibona engabafica ngazohlala nabo. Iziphi lezi zinto lezo othi izona nanizenza? Ngokuzokhuluma ngendaba ukuthi kwenziwa nje. Ukudayisa ngomzimba bhuti wami. Mana-ke lokho niqala ufike esikoleni seniqalile ngoFebruary. Kuqala nini konke lokho? Sekuyisiphi isikhathi sonyaka leso? Lapho ngafika nje ngabathola, yabo makuthiwa kuyaphunywa, mina angikhiphi imali ngoba anginayo vele. Miyithatha yonke into, gqoka leli lokho, gqoka lokho, uthatha lokho. Anginankinga phela mina ngibuyele emakhaya, unginike iloko elihle ngiyagqoka, unginike necklace ngiyagqoka. Bagcina sebengitshela ukuthi hayi sesishayile isikhathi sakho sokuthi nawe uyisebenzele. Kumele kuyimeli. Mhlambe nje sisi ngixolise ngalombuzo wami. Mhlambe uqala ukuyenza lento leyo yokudayisa ngomzimba. Ngisacela nje ukuthatha usibeke nje uqala nje nqa ukuthi kwenzakalani yonke into. Ohlelelo kanjani? Mhla ngiqala uyafika kumngani wami uhamba nalo baba lo. Ngiyatshela ukuthi ngibhokhiwe, angazi lutho. Kufanele umthinte ngisho kuthiwa awuthandi noma kukanjani, but semele ke umthinte. Ngithi noma ngiyamtshela umngani ukuthi angikujwayele mina lokho, angibuza ukuthi uzolala udleni, uzohlala kuphi, anginayo indawo yokuhlala, anginakho ukudla. So ngangingenayo into engingayenza vele, kwakufanele ngikwenzile. Kwakunzima yes, but kwakufanele ngikwenzile. So kwenzeka kwazi kugcina kuba yinto oyijwayelayo vele ukuyenza. Uyabona uzoyenza bese sisebenzisa izidakamizwa ukuthi umzimba vele ngisho kuthiwa ingqondo iyacabanga, obviously ingqondo izohlala icabanga ukuthi yazi lento engiyenzayo. But mawudle izidakamizwa lezi ngisho efike ezekuwe, like nawe uyajabula ukuthi uze kimi. Ujabuliswa yini mhlawumbe ukuthi uyazi ukuthi uzobenefita emva kokuthi usuyenzile leyo nto leyo noma usulalile naye? Imali. Jabuliswa imali nokuthi ngizokwazi ukudla, ngizokhona ukwenza le fancy lifestyle. Yonke into ngizokhona ukuyenza. So lento sokuyinto egcina vele usuyayijwayela. Akujwayeleki. Angifuni ukukuqambela mama. So izidakamizwa ezikusizile ukuthi ukwazi ukwenza yonke lento. Izidakamizwa ziyasiza kakhulu. Bezisisiza kakhulu. Mhlambe sisiwami ngendlela oveza ngayo uyabonakalisa ukuthi imali bekuyinto oyidingayo ngempela. Mhlawumbe masingabuyela esimeni sasekhaya, isimo ekhaya besinjani? Mina ngakhulisa ugogo. Ugogo ngathi ngifunda umatric. Washona August. Washona ngifunda umatric. Ngithe sesisele ekhaya, sesisele yimi, umalume, ubhuti wami omncane. Laba abanye bahlala eGoli, ubhuti baseGoli nabanye, but umuntu okhona ekhaya umalume.
umalume izinto ayezenza kimi ugogo engasekho. Angazi ngingayiqala ngokuthini, ngingathini kubani, ngoba wawumbona ukuthi lento ayenzayo uyayi-enjoya. Ngiyakuzwa sisi wami. Mhlawumbe umalume, ngoba udaba lamalume ngiyakhumbula ukuthi masikhuluma nama-social worker le time usese-rehab, bake bayiveza indaba yokuthi ngathi awufuni ukuthi ubuyele ekhaya. Into kahle kahle ngenza ukuthi ngingathanda ukubuyela ekhaya. Isimo sikamalume, umalume wayelala nami njalo uma ngibuya esikoleni. Ngaleso sikhathi ngifunda u-matric. So, kangazi ukuthi kumele ngenze njani. Nanokubuyela emuva akuyona isolution because akekho umuntu okhona. Angazi ngisho ubhuti wami ukuthi ulaleleni phila ngani angazi. Ngiyakuzwa sisi wami, ngiyakuzwa futhi ngiyaxolisa ngakho konke okwenzekile empilweni yakho. Ngicela nje sibuke indaba yama-drugs kakhulukazi ngoba iyona nto egcine ukuthi uze ufike emgwaqeni. Mhlawumbe masingabheka ukuthi naqhubeka nayenza lento nayenza nabangani, iziphi ikhathi lapho khona siyabona njengamanje ukuthi okay kwakunzima. Iziphi ikhathi lawo ubona khona ukuthi lento le ngempela iyangisebenzela? Akukho la yake yangisebenzela khona, ngifuna ukuqambela amanga. Ngoba mawuyitholile leyo mali ufuna ukwenza izinto ezifancy, uphilise kweslay queen. So nizuzani ngaphandle kwemali? Akukho njabulo? Ayikho injabulo. Imali ninayo? Injabulo yesikhashana ukuthi siyaphuma, siyogroova noma siya kuma-restaurant siyodla izinto ezifancy. Ngenzela ukuposta. Angizuzi ngalutho ngalokho. Mhlawumbe kulo mali ikhona ukwazi ukuthi ngoba uneyingane wawuyishiyile ekhaya futhi isimo wawusazi ukuthi sinjani isimo ezayiphila ngaphansi kwaso, njengoba nawe wawuphilile ngaphansi kwaleso simo leso. Uhamba uye eGoli uyozama ukuthi ubuye ngelinye ilanga uzoshintsha impilo yezingane zakini noma isimo sasekhaya. Ngake ngazama, ngiyakhumbula ngangifakela kumakhelwane imali. Khona intombazane engixoxa nayo ku-Facebook yakamakhelwane. Ngangizama ukuthi kule enye engiyitholayo ngibala ukuthi ngcono ngithumele, ngicela ungithengelele ubhuti wami mhlawumbe into zesikole, ngicela ungithengelele ukuthi. Kwagcina esengibuza ukuthi yini indaba ungabuyi kantweni ekhaya. Yini indaba ungabuyi ekhaya. Ngangaba naso isizathu kuye, ngavele ngathula kanjalo. Noma engibhalela ngiyathula nje kumanje. Angazi ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe ngayifaka imali ka-5 kwagcina kanjalo, angibange ngisayifaka. Mhlawumbe ngokucabanga kwakho njengamanje, ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje mhlawumbe usuyakwazi ngokubuyisela umqondo emumva, ucabanga ukuthi kwakuyisiphi isizathu esakwenza ukuthi ugcine uyekelela yonke into? Uyabona, ngiyaye ngisho ngithi uma uphuma ekhaya elingekho right noma isimo esingekho right, yonke into yakho iza kancane. Ngisho ngathiwa ufunda kangakanani, ngisho ngathiwa uzama kangakanani, yonke into yakho iyohlezi kuba khona into ekubuyisela emuva, ngoba vele emuva akulungile. Uma ungayitholi support ukuthi ngisesikoleni ngenza ukuthi ngikuphi, ngenza ukuthi, ayikho into ongayenza, uyaqhubeka nje. Ubona abantu benza nje nawe uyenza. Awazi banzelani bona. Ubona kwenza nje nawe uyenza. So ngamanye amazwi uqonda ukuthi ubunzima owawubhekane nabo ngesikhathi ukhula yibona lobo bawenza mhlawumbe wagcina waduba ekhaya. Mina ngifuna ukuqamba amanga, ugogo wayesiphethe kahle. Wayesiphethe kahle. Kwanede kwahamba yena, yonke into yabheda ekhaya. Ngisho nanokudla yonke into. Umalume asitshela ukuthi nizobona ukuthi nizolala nidleni. Nifunda incwadi nizolala nidle incwadi.
Ashe nathi amantombazane ayazama. Hlulwa yini ukuyozama? Ngaleso sikhathi leso ulala nawe. Ngaleso sikhathi ulala nami ngimncane. Uthi ngihlulwa yini ukuyozama. Lokhu uthi uye esikoleni. Ufuna abafana esikoleni. So uma ufika eGoli lamazwi kamalume lezi zinto ayizisho ukuthi intombazane iyazama mhlambe nawo angaba yini umthelela ukuthi ngoba angeke sibasola abangani singabasola siphinde singabasola ngoba ekugcineni kwakho konke uwena uthatha inqumo ngempilo yakho. Yebo. So amazwi kamalume ukuthi intombazane iyazama ngabe nawaba umthelela yini ukuthi uyivumele lento le abangani bakho labo abathola eGoli ukuthi ngicina nithengisa ngemzimba. Nayo yiyo ngiyavuma lapho ngoba umalume mayethi intombazane iyazama ngisho kwamina emqondweni wami benginalokho ukuthi intombazane iyazama cause noma sengiqalile ngidayisa ngangithi mangiyithola le mali engiyitholayo while ngiphila i-fancy lifestyle ngiyathumela ekhaya while ngenza into ngiyathumela ekhaya but nginika le ntombazane kamakhelwane ikwazi ukukwenzela ubhuti wami izinto okuwukuthi masekuhamba isikhathi angithi nawe izinto zakho zibaningi ngagcina sezibaningi into zami angisakhona ukufaka imali ekhaya. Zibaningi ndlelani kuba ningi ukuthi usuneyidinga eziningi manje zokuthi uphila impilo yokuba slave queen usho ngazi uqonda ukuthini mawuthi izinto Eziningi njengokuthi kuyaphonywa makuphunywa kumele ke uthole outfit kumele ke ube muhle kumele ugqoke kahle ube le ndlela yokutshengisa ukuthi ngiyadayisa vele. So ngicela nje ke singene endabeni le yokudayisa ngomzimba abaningi abathi ukhosha. Umuntu omahosha ikhona yini indlela ongambona ngayo uma ngempela ungazi lokuthi uyahosha lo muntu lo. Njengoba ni usho ukuthi kumele ube sesimini sokuthi ubonakala ukuthi uyathengisa. Kuneyindlela ne-language yakhona. Iyiphi yona sisibambe sicela usivezele. Sokwazi ngathi ukuthi sibabone emahlangana labantu abakuleso simo. Ukuthi i-language yakhona ekhulunywa makungale sesiyodayisa. Siseclubini uyaqhamuka ubhuti. Futhi ikakhulukazi angikhulumi ngobhuti ngikhuluma mina ngobaba abashadile. I-ring igcwele umuntu. Ushadile. Maye eqhamuka akazi ukuyizela yena ukuthi uyafika uzohlala kuleli linye itafula. Uzothumela umuntu ukuthi hamba othengela le ntombazane uyibuza ukuthi iphuzana. Uyithengele. Immediately ngathi ngiphuza ukuthi sekucacile siyahamba. Once wavuma washo ukuthi uphuzana sewuyilanguage leyo. Sesiqedile. Kahlahle uqonda ukuthi uma ungayenzi leyo nto leyo akumele umvumele ukuthi akuthengele leyo nto leyo isiphuzo. Mawuvumile ukuthi athenge isiphuzo vele usuyahamba naye. So ngamanye amazwi siyathola ukuthi eindaweni zokucisha ukoma noma eindaweni zokutshwala bakhona abantu abasifazane nje abaya khona bengaphithi imali. Alindele umuntu wesilisa ukuthi athenge lo muntu wesilisa lo azohlangana naye. Futhi nami ngihambile kakhulu indawo ngaphandle kwemali. Ngingenamali, ngihamba nabantu engingabazi but ngibuye ngisafe. Mawumnike nje into ayifunayo nawe wathola into oyifunayo. Abanye ke mayikuthengela utshwala noma ngathi ulala nawe kangaki akabe sakunikeza imali. Ngoba ukuthengela utshwala. Yebo. Angithi nawe ufuna ukwenza ama video. Ufuna ekseni ukuvuka ngebreakfast elinqanqayo. Ufuna ukuvuka ehotel emashidini amhlophe ushuthe konke lokho. Uyakucounta yini. So akusikho ukuthi ngaso sonke isikhathi ni benefita ngokuthi banikhokhele imali. Ni benefita ngokukhuphula i-standard senu. Yebo umuntu uzokutshela Instagram ushuthile. Umuntu uzokutshela ukuthi mina ngizokuthengela outfit ethize. Okay, ake sibuyele kulokhu kwenzeka kanjani kulokho ugcina ukuthi ukhokheleke egcineni noma ekseni noma ngaleso sikhathi leso maniqeda ukulala. Kuyenzeka ukuthi niseclubini kube khona ufuna ukuthenga nje for 2 minutes phelile kubuye kugroove kube mnandi akhohlwe futhi uwe athole omunye khona lapho. Indlela osukuyiye ebonisayo ukuthi uyadayisa vele.
ney'ndawo esiyihambayo vele lezi ukuthi vele ngeke uyithole intombazane engadayisi. Kuney'ndawo ukuthi ngeke uyihambe mudayisa, kuney'ndawo oyihambayo. Kuley'ndawo okudayiswa kuzo uthi nje intombazane mayiqala ubhuti ekhuphuka, once what obvious and ukhomba wena uthi athi yibo wena, and then usuyamlandela. Uke waveza nendaba yokuthi uke waphunyuka la kwi-human trafficking la kwakumele nithwalwe khona nekwelinye. Mhlampe mawungaveza ukuthi waphunyuka kanjani. Yo Nkulunkulu wami, siyahamba ke nabangani bami, sithanda izinto. Sihamba naleli Nigeria, siqashe nalo la eFlatini eNigeria. Amazinga ayahlukahlukana ke manje sihamba nalo. Hayi masihamba naleli Nigeria akahambi nabangani bakhe by that time, uhamba nje nathi kuphela emotweni. Uyasho futhi dlalani yonke ingoma eniyifunayo emotweni, nishona ukuthi nifuna ukuyaphi, sizoya lapha enifuna khona. Ufike nithatha nje eFlatini. Ufike nje wasithatha ebexoxa nomngani wami. Bengabangani bethandana nomngani wami. Hayi abangani laba, abangani abane benefits. Hayi bo sahamba, masihamba siklabhini. Umngani wami kusho yena sihambe siyokuphi uyowazi indawo. Asambe sesibhd endaweni kanje. Hayi bo siyahamba siyakhona. Masifika kugcwele ama Nigeria abakhuluma nje vele bayakwitiza kuphela uzwa lutho. Hayi sithengile utshwala khona la. Luckily mina ibhiya yami engangiyiphethe yayilokhu isesandleni, vele nje angazi ukuthi noma kwakukhola leli dlozi elingigadile yayilokhu isesandleni. Abangani bami angazi noma babazi ukuthi kuzokwenzakala noma ibona babezongidayisa mina ngoba kungathi ngiyadidiza nyana ngoba vele bengiyididizele. Masuka sihleli nje siyaphuza kahle. Ngiphume ngithi ngisaye toilet. Angilandele umngani wami lo munye. Athi uyabona sesihleli sibaningi lapha etafuleni. Sisazophuza kuyoze kuse sobe sinemali kuseni. Ngithi mina hayi ngiyabona kugcwele ndevele kwagcwele sekubizini nabangani bakhe bama Nigeria. Mabefika laba abanye ama Nigeria. Ilaba abafuna ukuzenza soft thingikuphathele ibhiya. Thingikholdele. No, sit down my lady. Yabona nje, yabona nangendlela bakhuluma ngayo. Hayi. Amunye umngane wabangani bethu avumelelele iNigeria kuba ngathi hayi sekungathi baxoxa bahlale thina sibe sijiva ngapha bona bahleli. Kanti into ekhulunywa ukuthi ngazathi benza i-human trafficking thina singabantu abazohamba or angazi noma yimini engangizohamba noma nabo babazi ukuthi siyahamba. Sesidakiwe ke manje phela utshwala esiphuzayo. Sesidakiwe. Angazi bekulokhu kuphambana ama drinks kuthiwa kuthelwe ibhodlela kuthiwa ngithi mina ibhodlela ngilithandi ngiyanokheka nje mangiphuza ibhodlela ngilithandi. Baphuze kanti leli bhodlela leli kunento efakiwe for ukuthi ulale like ibhodlela leli elimele liphuzwe yibo bonke abantu abakhona libekiwe nje la. Leli bhodlela leli lifike vele li-half. Lifika kuthina bafike nalo labangani baleli Nigeria. Lifika vele li-half. Uma lifika leli bhodlela liyabeka ukuthi lizophuzwa. Kodwa into emangazayo bona baliphuza leli bhodlela. And okumosha wesibaloku bephethe iglass nje enginento encane kodwa kwazi kwasa nje. Ngaze nami ngajumeka bephethe leli glass elingaka. Kuthi kusebusuku nama ngazi ngalala kuphi kanjani ngazigcina nje sijiva ukuthi kanjani siphaphama sisendlini nje esingayazi. Mngani vuka lo mngani wazana neNigeria akekho la. Engimbonayo lo owumngani kamngani but ngiyazama ukuthi ayilo ngiyamazi besiphuza naye. Sifunani lana sikuphi? Hayi ngiyabona ba unokhekile lokhethi nje. Hayi ngibona ukuthi la lokhekile yena uliphuzile ibhodlela. Uliphuzile bebeliphuza bonke. Abakhona nalabo abanye sinabulana nje uyabona ukuthi ngazathi bayajova noma khona into abenziwa yona nje. Mase silapho ke kuleyo ndlu leyo
angazi noma wakhohlwa ukukhiya noma wenza njani. But mina ngathi mangiye emnyango ngithi ngiyawudonsa umnyango, mangivula kwavuleka. Shuthi yena unalento yokuthi vele balokhekile bonke. Sizobathola nje belele. Ngavula ngaphuma ngahamba. Ukuphuma kwami ngihamba lelo flat lelo kune security la ngibuza ngiyaphi. Ngithi mina hayi ngifuna ukuyothenga isinkwa. Lithi ukuyothenga isinkwa uhlala la wena? Ngithi yangihlala la. Hayi awuthi ngifind out no boss. Shuthi i-security lela like high eflatini. Lona leli security line information ukuthi kunamantombazane alapha engingafanelanga aphume. Nilinde ukhamba ngoba nivalelwe la. Silinde ukuthi vele silinde i-truck ezosilanda. Cause uqeda leli security ukukhuluma nefoni. Kwaqhamuka i-truck wakhuluma naye nalo bhuti ukuthi wathi lo yabhuti lo uyiNigeria ukhuluma lapha emotweni. Wathi hayi I don't know that one. Let her go. Shuthi yena uthi akangazi akangiyeke ngihambe. So mina ngaphumelela kanjalo ngiphuma ngisemgwaqeni angazi nokuthi ngikuphi kwenzakalani. Ila enga-enda khona ke singihlala emgaqweni. Ukuthi avuma ukuthi udedele ucabanga ukuthi kokwenziwa yini lokho? Ngicabanga ukuthi yena ngokomqondo wakhe usekuthenini bonke labantu abalapha abadragekile. Ayikho into abangayenza. Akekho ngabe la. Angeke afike la. Cause uyamtshela le security uthi uyothenga isinkwa lo. Uthi hayi miyekele loyo. Ngiyakuzwa sisi wami ngiyakuzwa. Bengicela nje okwanamhlanje ke sibambelana. Kodwa udaba lakho ngiyaluza ukuthi akapheleli futhi sizolokho seliqhubha nje abantu belilandelele sizolokho seliqhubha. Ningicabanga ukuthi abantu abaningi bazophinde basibone evidweni ezayo. Babukele emakhaya ngicela niqhubeke nisubscribe, nicomment, nilike, niphinde nicofozele ne-notification button ukuze nizothola ngaso sonke isikhathi ngokukhona ama-video so-uploadayo. Siyabonga.